Phela. Awu lashoni la nkomfasini. Eh webhuti wathula kangaka uthuleleni. Naku phela umkhwanazi uthini ngomkhwanazi sobhozi? Angithi abantu ngathi mangithi mina ngiyamsaba bathi abantu Uyigwala. bathi ah ngiyaqala ukubona ngiyaqala ukubona indoda eyigwala kanje. Indala kangaka. Yes kunjani manje? Kunjani manje mayijoja wonke umuntu kanje? Wenze njani manje umkhwanazi? Ah, wombuza kwasenza mkhulu. Nakwabanye umbuzo ukuthi wenzani. Ah, Ujikela abaqashi bakhe. ujikela abaqashi bakhe manje. Ngathi mangibatshela lo muntu uyingozi. Wathina abantu, hayi uyigwala. Siyaqala ukubona indoda eyigwala kanje. Kunjani manje? Imazi obuza kodwa ke mfethu uthini-ke ukweliphi isayidi? Kumele nje ngimlaka utheni ngwambhemu akabhedile. Akabhedile. Yes, akabhedile. Sobhuza. Kunesinto engazi sibone mina emhlabeni bami. Sobhuza. Usho ukuthi ngeke bamkhiphe nje sobhuza. Hayi lutho uyabheda manje. Yabona nje. Hayi hayi. Usasho ukuthi abaqhubeke bakubize ngegwala. Abaqhubeka laba bathi ngegwala baqhubeka bathi ngegwala bazobona umuntu asabi muntu. Asabi muntu sobhuza. Uthe yena uyazi ukuthi isibhamu sakhe sikhona akukho akwesaba. Hey futhi Bavele kwashisa sobhuza. Bavele kwashisa hey ngokhuluma ngomkwalazi uyajuluka. Ngoba lokuqalaza wa noma uyakubona. Awu sobhuza. Hayi siyabonga futhi kunjani? Ayiqhubeke ke insizwa imoshe sobhuza ukhona umkhwanazi. Singakhulumi kakhulu ngale ndoda. Asingakhulumi kakhulu boy. Sobhuza. Uyayithanda kodwa sobhuza noma uyithande kake ngizwe lelo sayidi. Uyithanda ngithanda kakhulu. Sobhuza. Kodwa ngifuna ukudlalela kuyona. Awufuni ezoxabanisa nayo. Lapho ngizafuna ukuphila iningi izinto engizafuna ukuzenza. Sure sobhuza. Hayi ku right sobhuza.